ndaba lokhu kuhlele kwenzeka kumina. Uyashi ngimshiye lana imzuzwana nje amahora mhlawumbe. Useyepho manje. Bungakamtholi uyashina manje. AJ ngimpekile ngempela yonke indawo akatholakali. Umbhekile lemaplazini? Yebo ngimpekile. Unesiqiniseko? Yebo ngiqinisekile. Asambeni. Siyombheka futhi. Cha bese ngibhekile khona. Asambeni siyombheka Lila. Asambeni. AJ ngibhekile ngempela lana mina. Lila indaba engathonza amaphutha amaningi kulezi insuku. Yebo. Ingakho nje nami ngiqinisekisa ngoba uyasha kuyena umuntu ovela nyamalale nje. Kodwa ngibhekisisile. Lila ngingabazi nginawe. Sezwana Asamba. Ugcina ukumbona kuphi? Lapha ubehle lapha yana. Ngikutshelile nje akekho nje. Uba ungekho la. Yashi. Wenzani lana? Hawulila, ungicelile nje ukuthi ngilinde ngapha. Yasho ubungekho nje wena kade ngifikile lana ekuqaleni mina. Hayi cha Lila. Angizange ngiye ndawo emva kokuthi ungishiye khona lapha. Awukwenzeka kanjani lokho? Ima kancane awuzange ubize igama lakhe. Yebo AJ ngimfonelile mina. Hayi cha Lila. Angizange ngikuzwe ngenkathi ungibiza. Eqinisweni angizange ngikuzwe nje nakancane mina. Kodwa Lila ume kancane. Kwanele. Umbhedo wani lo? Wena waletha uyashla okuyikona kwabo ubulili. Kodwa bonke abantu baholele kubadidini. Thina besikade sibhekana noYesh imini yonke le. cha AJ ngicela ukuthi ungithembe ngempela mina kade ngifika lana uyasho bengekho. Lila ngiyafunga eqinisweni angizange ngiye ndawo mina impela. Nazo-ke. Njengenjwayelo awubhekisisi kahle uvela uthatha isinqumo nje kuphela. Cha AJ. Lila ngenza iphutha lokuthi ngikuthembe. Kahle kahle yimina obekufayezela ngizolanda uYesh. Indaba wenza yonke lento. Ha? Kungani? Yazina siyeka nje. uTurku ulindile kufanele ngimazise. Hayibo. Yasho kahle. Awunalutho ngithi. Hayi cha. Uhambeleni ungangitshenanga. Bengikhathazekile ngawe. Kumphendwe yena la. Durga.
kodwa yena Ngizobuya ngikhulume nawe wena. Ngisafuna ukukhuluma nomuntu owenze yonke lento. AJ angifuni ukumbona lo mfazi. AJ, angifuni intombazane efanele ekhaya. Durga uyasho ubuyele ekhaya. Nanoma yini Angisho yenzakalile. lokho ngenxa yalokho kwenzeke namhlanje AJ. Selokhu lo mfazi afika kuleli khaya, sihlale sibhekene nezinkinga nje. Kodwa namhlanje wenze kakhulu. sis nanoma yini ulila nje. Usungiphazamisa wena. Esikhundleni sikadade wenu. Umuntu angaphandle yena okubalekile kuwena. Durga, ulila kasiyo umuntu wangaphandle. Uma kodwa lomndeni, Kanjani gogo? Ingabe AJ uyena owayekhethela ukuthi uzoba umkakhe? Sengibekezele kwanele. Sengibekezele kwaze kwayimanje. Kodwa manje kuzofanele nenze isinqumo. Ukuthi mina ngizohlala kulezi noma uyena. Kuzomela ukhethe AJ. Ukuthi wenza ulilo ukuthi abe umfazi wakho. Noma unikeza mina ilungelo njengomakoti omdala. Okade langelela lo mndeni. Durga, ukuhlanya kwani konke lokhu? Uxolo gogo. Kodwa nami ngivumelana noDuka kuloko. Kungenxa kalila usisi wami noYashi bebhekana nenkinga. Asikufuni lokho la endlini. Lakshmi. Ngiyavumelana noDurga. Ungenxa yakhe nje ubhuti wami esetshele. Nami nje angimfuni la kuleli. Yebo sengisho ukuthi isinqumo lesikuhle sisithathe siphume nesinqumo esifanayo sisonke. Durga Lakshmi nawe Saraswati. Ngiyaqonda ukuthi anikho lezinye zezinto. Kodwa manje izinto niyisa kude. Into enje ayikaze yenzeke. Ngempela futhi kulomndeni. Kanti futhi ngeke ngivumele ukuthi yenzeke. Ngiyaxolisa AJ. Sesibe into eziningi la ekhaya esingavumelani nazo. Kodwa besikwenza ngoba sihlonipha izwi lakho. Kodwa namhlanje wena okufanele uhloniphe lethi izwi ngokuthi usivumele ukuthi sivote. Uma futhi ungavumelani nalokho ukuthi awusasifuni ukuthi sibe ingxenye yalomndeni wakho. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.